Iqembu lembube iLadysmith Black Mambazo lihlanganisa iminyaka engama-60 labakhona. Leli qembu liqanjwe ngedolobha lapho libuya khona iLadysmith. Kunohide lwemicimbi ehleliwe ubungaza lomlando. Kule minyaka engama-60 abantu baseNingizimu Afrika baleseke kakhulu iqembu amambaza amnyama abongawaqedi ngalomlando. Uma sibuka leminyaka engama-60 manje sibheka kubona ukuthi naze nasigona kwaze kwaba imanje siyabonga kakhulu. Iqembu likubeke kwacaca-ke ukuthi umsakazo Ukhozi iwona ngempela waliphakamisa. Umsakazweni kwakunohlelo okwakuthiwa izingcweti zangomuso. Zathi maziphuma lezi ngoma lezi kwahlokoma yonke iNingizimu Afrika. Base besibiza futhi khona la emsakazweni bathi asize sizorekhoda futhi ezinye ingoma ngoba bayabona ukuthi ziyathandwa. Safike-ke safaka ingoma eziwu-12. Sesazi manje ukuthi kusokufuneka lezi eziqanjwe ubaba Shabalala kuphela. Ngokusho kwelungu eliyingxenye abasunguli bamambazo ubaba uAlbert Mazibuko, ukusuka lapha iqembu laduma kakhulu libizwa ngapha nangapha kwabaphazamisa ngisho nasemsebenzini. Okoba inqophamlando iqembu elingasoze lakulibala kuleminyaka engama-60 labakhona ukumenywa ngoba ungumengameli uNelson Mandela ongasekho khathi ekhululwa ejele. Samenywa ephathini yakhe la saqala khona ukumbona, safika khona sacula njengokujwayelekile, sacula ingoma yokuqala neyesibili kweyesithathu, sayibona lensizwa esukuma lapha phansi wanyakaza abantu yonke indawo. Imicimbi yokubungaza iminyaka engama-60 amambazo abakhona izofaka phakathi amadili omculo emadolobheni iTheku, iKapa naseGoli. Omunye omkhulukazi ngokubungaza iminyaka engama-80 edla anhlambana umholi nomsunguli walo osathatha umhlala phansi uSolwazi uJoseph Shabalala. Iqembu lithi uyelulama ekhaya. Uyalulama ngithi wayekadenze iPackage wathiwa nje akahlale nje isikhathi eside ukuze kuhlangane kahle ubuyele kahle amathanga. Le micimbi izoba nje eThekwini naseMnambithi KwaZulu-Natal.